Umdlali weKaizer Chiefs waseMozambique u-Edmilson usengumqemane futhi useyatholakala eqenjini leqembu elizodlala kubhethwe Premiership neMamelodi Sundowns eLucas Moribe Stadium ngomgqibelo. uDav obelokhu engadlali kusukela kuqala isizini ngemuva kokuqashwa kumthambo we-Achilles ngesikhathi iKaizer Chiefs isekhempini yokulungiselela isizini eTurkey useluleme ngempumelelo futhi usekulungele ukusebenza. Ukubuyela kwakhe ekubeni sesimeni esihle kube nesandla esinqumeni seKaizer Chiefs sokuvumela uThatanya kuDihloko ukuthi ahambe aye eqenjini laseLibya ekuqaleni kwale nyanga. Isipiliyoni sikaDav kulindeleke ukuthi siqinise udonga lwe-Chiefs lokuvikela oluthwele kanzima kule sizini, ikakhulukazi ngemuva kokuhlulwa kanzima ngo-4-1 ibhekene neSuperSport United emidlalweni wayodlula. uDav uzwakalisa ukubonga kwakhe kodokotela, iklab kanye nabadlali beqembu ngokumeseka phakathi nenqubo yakhe yokululama nakube encema amandla eSundowns nokujula kweqembu. uDav ugcizelela ukubaluleka kokuthi iKaizer Chiefs igxile ekudlaleni kwayo, wathi kumele iphokophele ukuba sezingeni eliphezulu futhi ilawule lokho engakwazi ukulawula emidlalweni ozayo.